Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke. Makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi ke mangifaka ivideo wena ke bese ke uthola i-notification, then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku. Inganza kwethu sibhekela kanje kuyigameko ezibhlungu ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona ke esithombeni igama lakhe uPromise Mabunda, ube neminyaka ewu-22 ewalapha endaweni ke yaseThokoza ka-Extension 2. Kubikwa ukuthi ke uPromise lo ubevame ukuthi ke asize noma alekelele ugogo wakhe ekudayiseni. Kuthiwa ke ufikile njengenjwayelo, wafike wathatha indayiso kugogo wakhe wase ke eyodayisa. Kuthiwa ke ugcina ukubonakala edayisa ugwayi ehostela lasebuya. Futhi ke indaba ivelayo ekulona ke usuku lwanamhlanje, kuthiwa ke utholakele ke umzimba wakhe uqotshiwe ngembazo, kanjalo ke futhi ke nembazo ibinegazi itholakele eduze nomzimba wakhe, noma ngithi ke icubu zomzimba wakhe, ngoba kubikwa ukuthi ke umzimba wakhe ubuhlukanisiwe, kanjalo ke namathumbu ekuthiwa ke ebekhishwe ngaphandle. Igameko senzeke lapha endaweni ke yaseKatlehong eduze kwehostela ekuthiwa ke ibuya. Futhi like ivideo, subscribe ku channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku Trend TV ngizohlezi ngikhona ngulethela ke indaba esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.